bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombe nesizulu umuntu abokuhlangana nopresident wamabhulu usihlalo amaciko asekhingcetshwayo lo siyandile siyabonga amacungwana wethu ukuthi uhamba uzofike nala kumasipala wasemhlathuzi la esikhona just nje ukuzohlangana namanye amaciko ukupromote ukulekelela amaciko cha umuntu akubonga ukuthi appreciate kakhulu. Siyabonga mfana wakithi nje mfana semncane ngijabulela nje ukuthi young blood hlukana nensangu hlukana nama-drugs hlukana notshwala nami ngidansa hlukana nobufebe yabona ningadestroy i-nation. Iy'ngane ey'ncane zithathe njengodadewenu y'khule zifunde zenze konke ningayidestroy ngempipi bafana bami ngiyacela nani ningayibulali impilo yenu ngama-drugs because now you are the future of this country, you are the next president niyo yonke into eyikusasa laleli lelo lokho kuphile kini ngaphakathi kwakheke ngoba umncane angaka nje mbuthi usihlalo wentsha yalana esemkhakheni wezamaciko kubaluleke kakhulu lokho ukuthi nawe ubona amathuba umuntu ke mayephethe udla kamuva udla amathambo yonke iy'thebe azisebantu ngobona nawe uma ngabe ke uyihle ehlabile ekhaya noma kwenye kunomsebenzi ekhaya makufika abantu wena obaphakamelayo abantu ophakamela abantu wena ngisho kuthiwa ungaphela kodwa uma ngabe abantu benele emoyeni wakho ngethola lakho lajabula nengelozi yakho iyajabula nawe ubophakamela kwenye indawo. Kubalulekile-ke lo nto kwethu-ke ufunda ubukoni bancane kunezaka base niba neqiniso ingafana nalezi zishiyo esithi dlulayo abudulololi kule manje uthe weParliament ngempela hayi uma lapho wena uma lapho ayikhulunywa lozini ngiyahlanya mina